Inye igama lingenalo usisekelo sinye uJesu uyenjalo nabafuthwana iziliso inye igama lingenalo uJesu Kristu inkosi. Siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi maqala unyaka omusha lizovuka lime ngenyawo iqembu labesilisa bonke lihlabelele. Amen. Asiyeke enkonzweni yobufakazi la umuntu ezozibongela ubaba uNkulunkulu ngamenzele khona. Ngiyathanda ukusho ukuthi ishube sonke kukhona uNkulunkulu asenzele khona kulo unyaka ka-2024. Siqalise ukuthi akukhona ukuhlakanipha kwethu ukuthi silapha, kodwa-ke sesikhona ku-25 December 2024. Kuningi-ke la sidlule khona uNkulunkulu esiwenza ngakho konke. Okunye mhlawumbe asizange sabona ngesikhathi esifanele. Siye sahlala khona izinto ezenzeka nango-2023 noma yinini-ke nje, kodwa ubona isidingo sokuthi akumbonge uNkulunkulu namhlanje. Ngiyacela ukuvula nakuba abancane ngoba uzothola ukuthi kulabo abancane nabo kukhona ubufakazi obukhona bangafisa ukubonga uNkulunkulu. Ukwazi nje wena njengomuntu omncane ukuthi kukhona abakhonzayo noma abaphilayo abangenabo obaba babo noma-ke nje abangenabazali. Mhlawumbe kunenhlanhla ukuthi nabo abazali baphelele. So-ke nawe uzothola ithuba lokuzobonga udumisa uNkulunkulu. Ngiyamkhumbula nje nami ziningana izikhawu engihlela uNkulunkulu engipha okwakhe. Kuney'khathi lapho bengicela khona umkhuleko ishube sengiphendile emsebenzini ngiphunyuka. Kufanele ukubona isimizana kodwa ngiphunyuka egameni likaJesu. Ngicela-ke abazofakaza beze ukuthi angithi isontonga kodwa beza beze ukuzosibongela u-10 nje beze bangapha bese kufelwa yedwa abahlalela ngoba kho umuntu beze ngala sihlabelele 5 minutes umzalwane ngamunye including lapho uhlabelele uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela beze bazalwane ngeke ngisahlabelele. Ikamande ko